Abaholi bezenkolo banxusa uhulumeni ukuthi axhase lawo mabandla aseyindaweni zasemakhaya adonsa kanzima emalini. Sixakiwe isimemezelo sikaMengameli uCyril Ramaphosa sokuthi kuphinde kuvulwe amabandla okukhonzela nokho iningi labaholi bezenkolo kanye nezinhlaka ezithile asemukele ngezandla ezimhlophe lesi simemezelo. Amakholo azobuyela ezindaweni zokukhonzela maduze nje. Kanti njengamanje kuzogxilwa kakhulu emalini anawo lamabandla abakhonza kuwona. Ingqalazinda yamabandla amaningi ayikho esimweni esihle kanti nezinsiza zobuchwepheshe besimanje azikho ezingeni elifanele. Amanye amabandla ekakhulukazi ezindaweni zasemakhaya akuthola kunzima ukubhekana nezindleko zansuku zonke kanti adinga uxhaso. We want a partnership with government for relief aid. I think we want to initiate something across the country where the poor churches can get our help. The churches that can afford to help them must help them financially. Yize amanye amabandla edinga usizo kodwa ayaqhubeka nokunakekela labo abadinga usizo. The church has been doing humanitarian work, essential work in the communities, and it is right that that be acknowledged. I-South African Council of Mosaic Churches ithi yona ikhishwa inyumbazana uma kuthathwa izinqumo ezimqoka. Besinothanda ke mongameli sinqwena ukuba kwixesha elizayo size independent churches zase-Afrika abantu abankonzo zabo nokhokelo lwabo ilula lwapha eAfrika apha eSouth Africa sikwazi intoba sibe yinxenye yezigqibo ezenziwayo kweli lizwe. Imigomo yesigaba sesithathu se-lockdown ithi abantu akumele babe ngaphezulu kwama50 uma ngabe bebuthene ndawonye kodwa ke kunovalo lokuthi lo mgomo ungagcina ushawa indiva. But I think there will be some frustration from some of the religious leaders that they wanted to open their places completely and fully, and I don't think that would be right. I think it'll be a disaster. Uhulumeni ke ubengakayishicileli ayenze umthetho imigomo emisha ye-lockdown. Ngingusamkele Maseko ezindabeni ze-SABC eGoli.